Balokhu bengene njalo abazili emzini wowabe eyiliphini likaMengameli bezothi dudu emndenini. Ihhovisi likaMengameli ledlulise amazwi enduduzo. I'm here on behalf of the South African government and our president to convey our sincere condolences to the wife of former Deputy President David Dabete Mabuza and the entire Mabuza family. We are saddened by his sudden passing. uMabuza wedlule emhlabeni izolo kwabe besondelene naye kusenzima ukwemukela. Didi was a human being. We could joke together. Maybe other people don't know this part of Didi. Simple human being, not just a political animal. We had a very dynamic relationship, which I believe helped the ANC to chart the way forward, particularly with regards to the Nazareth conference. He was a brother. Remember, in Mpumalanga, we all call him Puti. He is our Puti. Isidumbu sikaMabuza sihanjiswe eMpumalanga namhlanje. Umphakathi owakhelene nomndeni kaMabuza eMpumalanga uthi ubengumuntu wabantu. uJoshua Khoza ungomunye babantu uMabuza abakhela indlu. Ngathi mina dudu nabakisi akalale ngokuthula wakaMabuza. Impela usitakulile etokwenhlupheko. Kule nhlupheko lebesikuyo usendele lokuningi. Ngikhuluma manje nje nale khaya ongakhela. Amalungiselelo omngcwabo ima ezoqinisekiswa yihhovisi likaMengameli emva komhlangano nomndeni kaMabuza.